Angingibingelele ubingelele babudokotela bawisizi bawujabule mfana umthethe ekhehle umzukulu amancingisi ngithi nibahle nonke. Asibonga kakhulu ukuthi it was not planned ukuthi by this time you'll be still alive. It was not planned by this time you'll be still able to watch this video. It was not part of my intelligence that by this time I'll be making these videos. Abantu abanye akade bebahle benza kahle la uNkulunkulu bathathile. But thina usasinika ithuba ukuthi when the time is right we'll come back to him. Engisho ukuthi when you watch this video give him praise ukuthi Nkosi isaphila. Siyawuqeda unyaka. Ngisabuka lama video babudokotela hope nami azongaka. Ngiphile nezami ngane ziphile. This is Babu Dotele. Today we got a topic that says property owners are poor. Property owners are poor. Just poor. That is why they're taking rent from us. Yo, uma stand 1 month ungarentanga uyahlanya because he's so broke. It's depending to your rent. It's rubbish. Okay, bakithi this is Babu Dotele. Yazi lana kunento engifuna ukwakhela yona. Ngifuna ungitholela amafutha kaXamu. Musu uphathe le mali lengiyifunayo. Ungithengele isibuko. A mirror that has wooden frame. Isibuko ngifuna ungithola isibuko a mirror that has wooden frame bese ngiyakunikeza lelo msebenzi lento angiyinike ngani no underage no compromise no underage no compromise lento ngifuna ukuyibeka kumuntu ngithi thatha lento uhambe nayo ezakhe ingane zophila uzothina engane uzothi ezakini ingane zophila ayishiyo lonto kuthiwa ezakho ingane zophila not ezakini ingane zophila bethe ufuna ukuphiliswa uyena yini yeah ngilento ngangayisho nasekuqaleni unyaka ngangayisho lento ngathi mina oh yes ngayisho last year it was December ngathi mina njengamanje umuntu othwele akanankinga nebonus abantu abangathwele banenkinga ukuthi bazoyithola ibonus njengamanje asikhulume nje ngalokho we are on November 2 weeks to December Saba December we are 2 weeks to umhla ka15 Saba kumhla 15 we are 2 weeks to phela uDecember it's gone everything now is we counting 2 weeks 2 weeks 2 weeks 2 weeks 2 weeks it's always fortnight yabona umuntu othwele njengamanje umuntu othwele njengamanje wena njoba wena ungathwele next year uzobe usebenza kuyena next year uzobucela ukuthi uzosebenza kuyena next year uzobuthi abakukhulumele abantu ukuthi ucela ukusebenza usibani ngicela kuphi umsebenzi wafa ukulamba kodwa lo muntu wathwala kunezinto abantu abazenzayo that can never lead them back to the work field because ngabatshela baye ngathi mina I repeat this kathi emsebenzini wakho awusoze wasebenza nomuntu ukuthi uthwele but at your workplace you'll always work with somebody who is good endlini emsebenzini wakho you'll work with isangoma ishimi izinto ekhaya emsebenzini wakho you'll work with inyanga ishi isigodle ekhaya emsebenzini wakho you'll work with umuntu onobophonda lilande enyangeni yakhe but ngeke usebenze nomuntu othwele wena uyosebenzela yena phela engisho ukuthi kunezithwalo zeprosperity izithwalo zeprosperity that we never hear about them la kuma YouTube ngoba abantu abaningi esibezwa bekhuluma ngezithwalo akhi content bakhuphula ama viewership leyanto ineqiniso kunendawo eIndia ekuthiwa ise Anasaga kunamaqiniso lapho ngeke uyikhulume leyanto kunendawo ekuthiwa ise Santa Cruz East ese Mumbai kunamaqiniso lapho ngeke uzikhulume leyanto ngabatshela abantu into efana nayo ayiyona ngeke uzikhulume leyanto ngeke uzikhulume leyanto kunento ese Ajmer kuthiwa Khwaja Group kuthiwa yini KGN Mazar Khwaja Group Dawaz Mazar into lapha ngozikhuluma ngezikhuluma ngeke yabona manga la abakhulumayo athi umuntu mina wasini India ngangise Ajmer Sharifu ngifika Ajmer Sharifu ngaye eMazar ngenza ukuthi ngabona ukuthi ngenza ukuthi msangano unamaqiniso akhona but amaqiniso amaningi anitshelwanga wona sikhathi ningi abantu bathi so calbot mase nithi ayizwile babudokotela sike sizwe phela ama podcast bechaza ngethwa ngithi suka awuphume nje futhi kulonto engisho ukuthi kunama office when we are ready so introduce akuona ngendlela ama office angempela ama office angempela
Yeah, bakithi ezinyanga, I have a question for you. What have you prepared for umuntu omusha uma engafika esigodlweni sakho? Yini onawo njengamanje engamenza umuntu omusha abe prosper kwi-forex, abe prosper kwi-trading, abe prosper kuyo yonke into ayenzayo? Yini onawo njengamanje uthi le uma efika umuntu omusha, this is what is prepared for them? Ngiyakubona ukuthi inyanga yami ngathi urelaxe kakhulu, ayikho into eyilungisele umuntu omusha. Kanti labo abantu bayi-future of any country in the world, bayi-future to replace us. Njengoba ngino-50 plus, kunomuntu omusha osalelo 5 years afike usalelo 5 years ukuthi afike ku-50. Kunomuntu omusha osasalelo 10 years ukuthi afike ku-50. Be careful, kunabantu abakureplaceayo. And if you don't do something about labo bantu abazokureplace, give them something that will arm them to able to fight against poverty. Poverty is real. Yanga yam, start to prepare something that kuzothi makufika umuntu omusha uyibeke lento la umthetho ayithatha lethatha lokuhamba yophila. Thatha ukuhamba yophila. Lozo zinto lezo ufuna sihleze sizikhuluma ngoba failing not to say that kuzosilimaza thina eminyangeni, kuzosilimaza nje kakhulu eminyangeni. Yeah, makithi lento lena ngifuna ukuyisho kokugcina, ngeke ngiphinde ngisho futhi. The weapon that is used by devil against abantu abasha. uSathane emesikhuluma iqiniso, also called devil, uphume inqina. He has recruited enough people to help him to destroy abantu abasha. Qale phansi. Satan and his demon, they have recruited enough people to pervert and attack abantu abasha and break them down and make them nothing from something. Namhlanje uSathane isikhali asebenzisa and esimsebenzelayo without competing with anyone, angakhuzwa umuntu. Usebenzisa ngisho ezingane ezincane grossly underage, brutal underage, uSathane asebenzisa. Umuntu uyakhuluma kuthiwa izingane zodwa nje lezi zincane zombili nje lengane. Ingane na 8 years ilale nengane na 11 years. uSathane usebenzisa isex ukudestroy abantu abasha. From ingane ena 8 years yazi into yabantu abadala, utshothi lengane mina 18 years izobuyenzana, izobuyazini. Lengane eqala ukwenza into yabantu abadala ina 8 years, mina 28 years izobuyazini, izobe ina 20 years experience of sex. uSathane uhlasela intsha ngocansi as if ucansi li award. Engathi uyabona abantu bakholelwa ukuthi ucansi, ukwenza ucansi is a model of rewarding somebody. Akusho ukuthi meke kufakele airtime ntamba makufuna sizokwenza ucansi nawe. No, it does not mean that. You are not rewarding me ngokuthi mina ngilale nawe. Manje ke intsha ikholelwa sangathi ucansi ireward ukuthi njoba kade sihambile nje mesibuya funa senze ucansi. Ayikho into ethi njoba sihambile siye eMoses Mabhida uma sibuya ungisekhaya. Ukubona sizobonana ngesikhathi kodwa nje akungabi reward yokuthi njengoba igagasi nje izobe nje inomcimbi omuhle ibish ngomhla ka6 December, sokufuza ukuthi wena uthathe uyolala nalo ngane, because it's not a reward. It's not a reward. It's not a reward. Don't use sex as a model of reward. Once you do that, you are serving the demons. They are using you to abuse that woman. They are using you to abuse that boy. Ngoba sisumdala uthi ungathi ulala nezingane. Mesikhuluma iqiniso nje, umdala for that. Uzuthi wena abafana abancane abahluphi, abafana namakhehla laba anoshukela. Umdala ke for that. Engisho ukuthi into leyana ekufuze ukuthi siyibone mase siya expose ukuthi uSathane uhlasela intsha, udestroy intsha emacampus, udestroy intsha noma ikuphi ngocansi kuphela. Ayikho into ongayikhuluma lengane sekathintwa umfana engasese. Ayikho. Noma ungakhuluma uthi nithi ukuthi wena uunderstand ngathi awunami action bakho. Wangekho mina lapho. Mengikulo kungenaphi unani? Mengifa ngizobe ngifela wena yini? Wena uzofa. Lengane iba neBible nescripture sokukuphendula if isithintekile. Kanti uSathane uyi-injectile
wayiprogram ukuthi ufuna ukukhuluma kanjani nawe. Ayazi nanokuthi ukhuluma nobani because the demons has attacked the child. But ama-demons, they are so smart. When they attack you, they give you an option which way you'll be attacked, but don't say no. Angiqale phansi, ama-demons are so smart. When they attack you, bazokubulala vese, but bakunika i-option ukuthi sikudubule noma sikuphosele sikushaye nge-hand grenade. Uncama kuphi? Kokubili awuzozwa buhlungu, kodwa kokubili kuzokubulala. Uma udutshulwe behind the eyes and ngajikela ibhomu esifubeni sakho, the result are the same. Uzofa ungazwanga buhlungu. You understand? Usathana ukunika ithuba lokuthi mntwana nansi condom. Enza sex ngecondom oyenze ngekho icondom kukuwena, but ukwenza sex ngecondom noyenza icondom ama-result ayifana. Ama-result ayifana. Ngeke sibe ne-use of condom sibe nengane engake ekhulele ezikoleni, kodwa kube khona kuthiwa i-use of condom. Usathana usebenzisa icondom as an option number 1 kwi-round yokuqala, akube i-condom, but lawo esibili sesiyazana nje yini ongasayazi. Esibili round nesithathu nesine nesihlanu nesi15 ayisekho icondom. Usuku lokuqala sibonana kuzoba icondom, ngakusasa ekseni uma usuhamba ayisayona icondom. Usathana uqala waveza isibhamu, manje useveza i-hand grenade ukuthi zekhethele ukuthi ngikudubule noma ngiphonze i-hand grenade kuwena. Result are the same. Result are the same. Usathana uintroduce icondom and all government basemhlabeni base bayisupporta icondom ukuthi indeed ayisetshenziswe. Uma ingane mekuthiwa ayisebenzi icondom zihlela umndeni wakabani, kanti into ayingenini umuntu onomndeni, umuntu osuke eshadile ehlela umndeni wakwakhe, ingane na 15 ihlela muphi umndeni. Ukuthengwa kwamakhondom kufuneka i-prescription. Amakhondom ufuze athola kudokotela wakho kuphela. Simple as that. Kunendawo engake ngaya kuyona eyamaSulumane. Believe you me, you can travel as much as you want ufuna amakhondom uzowathola. Ngeke uzwathole. Go to Rajasthan, Jaipur. Barely you can find a store that says condom. Jaipur. Barely by Jaipur masuman skasi. Barely you can find a store that says condom. Kunendawo la ufike khona lekabithi condom ukwazi ukuthi libhalwa kanjani because akaze bayisebenzise. Engisho ukuthi ukusetshenziswa kwecondom akusizanga ngalutho ngoba sinengane eziningi ezicommit ama-abortions in the presence of a condom. Satan using that instrument, then instrument imsebenzisela ngendlela right. Usathane ke ubethi message kunquma akuniki option athi lengane yakho uma efike ngane na introduce isex mase introduce icondom kokubili kuyasebenza mase shaywa indawo bazoyenzela begqoke kanjani yini enza ukuthi bagqoke bebenze sex kunendlela lona afuna agqoke ngayo that will entice or seduce umfana ukuthi akeze necondom ngoba lona ugqoke ngendlela engivumela ukuthi hey nami ngiyafuna phela ukushaya lapha into engiyibona lapha sathi ngaya ngeqiniso usathana mase shintsha indlela engane ezigqoka ngayo. That alone, it promoted sex by far. I repeat, human trafficking by far. Ayihlanganisela utho na slavery. Nokuthi mhlawumbe kuthathwa abantu bazosetshenziswa eSouth Africa, kuthathwa abantu eZimbabwe baletshelana bosenza emaplazini cha. Kuthathwa abantu bazolaliswa namaChina. Kuthathwa abantu bazolaliswa namadoda labuya lapha emkhumbini. Kuyazi ukuthi umehla nje emkhumbini straight ayendawo nokuthi there are girls there. It is sex. It is sex. Usathana usebenza ngesex kakhulu mase kunikeza icondom mase kugqokisa ngendlela ezovuma ukuthi kube lula ukuthi lona ofuna ukulala nawe eze ngoba lento ayifuna uyayibona. Engisho ukuthi lezi zinto lezi if we don't talk about it and intsha yethu izohlezi ibonisa ngathi ba ku 21st century kanti abe ku 21st century kunento abangaseyona. Yazi indlela yazi ekikuthuse wehla e-airport mwehla nje e-airport eQatar there is no way I repeat umwehla e-airport eQatar there is no way
ungabona umuntu wesifazane egqoka iskipa esiveza inkaba. Just inkaba. Hayi enye into inkaba. Othi ufake iskipa esingaka in Qatar, no way. In Qatar there is no way you can ever find not an airport anywhere in Qatar umuntu wesifazane ofake iskipa noma kunjani umbala waswafaka i-tight. Kuphela hamba ngalonto nophaqa. There's no way. EQatar there's no way that uzothola umfana exegisa ibhluku eveza umtsitsilo nesihlamba. There's no way. Ibhluku ugqoka ligcine laphezulu. Period. Hayi ukuthi ubutebisa ibhluku lokuveza itrunk engawashiwe. Kunezinto ke lana ezifuna ukuziveza ukuthi uSathane ushaya igqokeni wanika ingane zethu ama-condom wa-introduce ama-condom waswabeka i-sex waswavala nge-constitution ukuthi you got the right to have sex the way you want it. No one can stop you. Engisho ukuthi lezi zinto lezi kuzofuza ukuthi we as elders si-expose so that oyenzayo kodwa azi ukuthi ufida izifiso zikaSathane. Ufida izifiso zikaSathane. This is what udokotela wesizwe John Mfana Mthethwa. Yeah, bengithi angiveze njengana lento ngamabomu ngoba ihluphile but asikwazi ukuyikhuluma ngoba into umuntu ekhuluma enye kube sengathi uchallenge abantu abathisa but bengifuna ukuveza ukuthi uSathane ziwu-3 into ayisebenzisayo. Senze sex, asebenzise icondom esithi gqoka kanje kuze ukuthi lento izokwenzeka. Gqoka kanje khona lento izokwenzeka. This is Babu Dr. Voices Bojablet. Yazi bakithi ake siyilungise lento lena. I-success ayimdingi umuntu ofana nawe. Wena ucomfortable kakhulu ukuthi ungaba successful. Angirepeat. I-success ayimdingi umuntu ofana nawe. Wena ucomfortable kakhulu ukuthi ungaba successful. Abantu aba successful namhlanje they were unsuccessful before and now they are successful. Ayikho into estressa njengokufundela ukudrive amabhanoyi. Because lapha uncengiwe. Kunabantu abaningi abanequeue abafuna ukwenza abangenza kancane wona. Because wena ufuna ukuba successful but usafuna ukuba comfortable. Uma ufuna ukuba uncomfortable it will lead to a success. Lento wena obona ucomfortable ngayo you are getting deceived. There is something that is surging up. There is something that is surging up that is going to cover you and destroy you. Because when you comfortable kakhulu. Ucomfortable kakhulu. Refuse to be comfortable kakhulu. Question things and do things on your own. I repeat, refuse to be comfortable kakhulu. Start to question things and do things on your own. Ngoba le comfortness yakho i-trap eyodwa. Asikuprove ukuthi ukuba comfort kakhulu kune-trap ekhona. Kune-trap ekhona. Ngoba wena uyi-South African ubona ukuthi utreatwa special uma ungekho uyazi uma ufika eCairo ulenda ucheck out usuhamba ke manje ngaphakathi edrobheni eCairo uma ushutha ngecamera yabo iphone uyishutha ngefone bathi hold on brother I can hold your bags uma usenumnike isikhwama sakhe holding your breath akulandele wherever akutshela hamba ushuthana lapha ukubambele akazobaleka nesikhwama sakho ayeke ukudayisa la umuzi unto selling that no it's all right my friend will look after it it's quiet today no one is buying akulandela almost half a kilometer uloku ushutha akutshela nezindawo emusu ubuthi hayi usushuthile manje igcwele ifone yakho usuyahamba usucela isikhwama can I have my bag at which bags uthi the one that I said you at no pay me ngoba ngisho ngifuna ukuba comfortable usefuna imali and akafuna amarandi ufuna amadola usefuna imali because wena ubufuna ukuba comfortable ukunetheza ukuthi yena kubambele izikhwama wena ushuthe zakhe izikhwama ezihlala komunye umuntu kanti mekucela bafuna I know sorry my bags are here there's nothing wrong about my bags ushuthe into ushutha ngoba ubufuna lokho usezofuna imali angifuni ukutshela imali uzosangana ekhanda usefuna umkhokhela because ngizama ukuveza ukuthi anything that you comfortable kakhulu ngayo is a trap on its own kukhona into ezoyenza kukhona into ezokwenzeka and you don't like it and you never like it but you have to do it because you just been comfortable kakhulu you've just been comfortable kakhulu. Yes, this is what we do. Try to be uncomfortable in order for you to be successful. Thereafter kuzokwazi ukubona izinto ngoba thina lento esizona azizalanga sizona lento esizikhulumayo azazi izinto esidlule kuzona sazibona ukuthi okay I was too comfortable now. Yabona njengamanje kubhala ama exam wena lento ukuthi ngempela ifone yakho ine app
kufuna ukuthi wena ngabe awunawo WhatsApp, awunawo TikTok. Uma unawo WhatsApp group wama student amaye, kodwa uTikTok no Facebook akuphuma lezo zinto, uzama ukufocus njengengane zonke. And phuma lento comfort zone onayo. Uthi mina I spend time watching TikTok most of amahlaya lapha abeve behle. It does not work like that. It does not work like that. This is Babu Dota. Ake ngikhulume lento la. Disiviwe ngangayenza le video ngiyiphinda futhi. Property owners are broke. Actually, they are broke. Uyazi legama ithi broke nina nikwazi ukulipela. King Mswati in Swaziland, he's broke now. Once you got less than $1 billion, you are broke. As a king, you are broke. He is broke now. He does not have that. $1 billion is 18.5 billion in rand. He does not have that. Ngizama ukuveza lento kuba broke uthi manje wena uvesa ukuthi awona kwesibani that broke still. Most of the time abantu abaningi they assume ukuthi landlords are rich. Landlords are broke. They spend it all their monies. I repeat, landlords are broke because they took all their money and they built that infrastructure hoping that tenants will pay fast so that they'll have their money back. Wonke ama-mall, very few malls are 99% full capacity ngokwe tenant. There's always no tenants because they need a tenant. They even advertise they've got a space, who want to come. Ngifuna ukuveza wena ofuna ungena kwi-property. Into eyenzekayo ilena ithi ngicela ukuyiphinde wena ofuna ungena kwi-property. Into eyenzekayo ile ufika ufaka ama-tenant. Uma ufaka i-tenant, le tenant engenile izorenta u6 months. Ingena endlini kade ingenalutho. Irent 6 months imisi sithi siyaphuma. Imisi iphuma, ukuphuma kwayo kufuna upende. Upenda kwayo ufuna ulungise i-bathroom. Uqeda ukulungisa i-bathroom ulungise i-stove. Kunezinto lana uhlobo lama-light akade ulifake i-tenant wakhiphile ithe mahle lama-light yawacwiya yahamba nawo. Njalo wena kune-renovation ofuna uyenze mekuphuma i-tenant before ngene i-tenant. That alone, it eat out on your profit. It eat out on your profit. If you start to think about selling that house, ekade a tenant, a house, ekade a tenant for 3 years, location ama tenant, you are looking at 250,000 in terms of renovation. When you are in Richards Bay, you got a house in Richards Bay, and now your homestead is in Bergville. You leave that 3-bedroom house in Richards Bay and go back to Bergville, stay at home, and you left umuntu lapha tenant lapha. Lo muntu wafaka abanye abantu kwi-room ne-room afaka abanye abantu. Labo bantu bahlala nga-2 bahlala nga-3. I-bathroom abayisebenzisa iyodwa. You are not listening to me now. So uyezela. I-bathroom abayisebenzisa iyodwa ngisho kuwena. Into eyenzekayo maybe flasha isuwa iya lapha iyophuma lena iyablock. Because it's quite often ihleze bebaningi abantu abasese bathroom baningi kanti indlu yakho njobe inela so iyayenela ukuthi kuflash umuntu ngaleso sikhathi but ekuseni nje mebevuka bonke bavuka o4 bavuka o3 bavuka o5 uma ezogeza uqala toilet mezogeza uqala toilet and thereafter now and again you be called kuthiwa isuwa iblockile. We call a person to do that. You call a person aza kubuza how many people are staying there. Uthi wena 2 at each 2 okay fine because yena ufika abantu abawu7 egcekeni bonke ababuza ukuthi lizolunga nini toilet. That is tenants. Tenants are most likely eating on you. There's nothing that you can do in order to enrich yourself because you got tenants. Because mina at my age asike sigwele ngisaziyo esibe rich because he had tenants. Mina umuntu engimazi onama tenants ngazi umuntu onoxakile ohleze engafuni ukukhuluma impatient enhlizima because azikho izindlu kuthiwa ziphelele. If uziphelele ufuna mekhona umuntu ophuma yazi ukuthi uyolungisa lapha renovation. That thing is not made to make you rich but they're just pushing you. Because most of the time these people that are urging us ngena kwi-estate ngena kwi-property bona banama agendas ahlukene bafihlela usazi ukuthi imali bayithola kanjani abayitholi ngaleyo nto. Usazi it's a most feared department government.
ngalondlela ukwazi ukusho yonke into uyibeke phansi. But laba bantu labana into enzekayo ufika uyakhe indawo yakho ibe yinhle indawo yakho bodlana ngakuthola u205 ngalama room mase kuthi ngapha ushawe neighborhood abantu abafika abashawa umsindo ngapha kamakhelwane bathi ngoke ezuma indawo enjena ngeke indawo uqhuma isibhamu kamakhelwane uqhuma isibhamu kuthuma inhlamba ayi abantu athi ngeke mina yinge noma ngabe uthi 15 mengenza ngihlalela uyathola ukuthi bonke abantu attending done 10 uyozwehlisa iprice from that 2500 ubufuna uthi ufuna 15 usuncenga bo usulahlene 1000 lonke ulahlekelwe 1000 lonke. That is rental property. That is ngoba your neighbors alone bayifica iproperty yakho iphezulu they can devalue it. They can devalue nomuya ngapha kunendawo ekade ipark le park besihlala amaphara ebhema nento ayibhemaya abashaya baxoshwa ayisekho ke ipark vese insimbi lezokudlala bayizinquma bozidayisa lo abathana beka itenda veke isonto ngolwesihlanu umsinda nawo labantu abasindisi wawe mawe bashama gogo awulali meaning that ama tenant ahlala kulomuzi wakho they are complaining kuwena ukuthi le mali esikhokha lana it's just too much do something about the church ukuthi ethotham because ngolwesihlanu umgqibelo isonto kuyasonto lapha yana phakathi nensuku banama prayer services they never be quiet. Your neighbors will devalue your property and stop. Yabona mina njengoba ngihlala eThekwini angiyena waseThekwini angihlala ngasethi ngihlala eThekwini sinendawo kuthiwa iAlbert Park. Albert Park lapha nama flat ayethengwe ngo96 aye 90,000 80,000 eAlbert Park ngaleso sikhathi. Namhlanje iflat eAlbert Park elathengwa ngo90,000 umuntu olithenga we are not allowed to buy it because ayikho into esebenza ibuilding. Ayikho into esebenza ibuilding. The whole building is in a mess. There's no electricity, there's no water. Abantu baya ngamabhakede phezulu benze inyoka ugesi. That is property. But they can't tell you that because they want you to be in a mess. Take your money and use it somewhere else. I can't tell you where, but use it somewhere else. Lend your property. It is a trap. It is a diff. Mina ngibe ne flat eBrendelin. Ngibe ne flat mine Brendelin Court. Ihlale whole year ingenayo tenant. Whole year ingenayo tenant. Ingenayo tenant. Then do not be fooled. Nginomuzo 1757 house number yakhona it's a 3-bedroom house ayinayo tenant. Ayinayo tenant. Ngizama ukutshela lento ukuthi nina nizodisiveka thina we are in property we know what kwenzekani lapha. Alikho iqiniso. Ama flats mengibali imali engithenga there's no way that uthi ubuye la mali kayibuye. Ngeke izibuye through renting people out. Ngeke izibuye. This is Babu Dr. Boyce. Do not invest in property. Property is a hoax. It is a lie. Thank you.